Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Manje sizosebenza ngama-infinite solutions to systems. Uyasikhumbula lesithombe sami ekade ngikudwebele sona sengqoqo yenkosi nenyoni. Iphinde yabuya futhi inkosi lesi esandleni sesinxele. Yathi ayi, lo mphumela sibe nawo awuzange uzungijulise, awuzange uzungiphe ukuthula. Ngakho ngizocabanga noma ngicabanga ukuthi isibalo sesibhaleke ngendlela engekho engayona iqiniso, ngendlela eyiphutha. Ngizothanda ukuthi kube khona la ngizoshintsha khona. Mhlawumbe ke phela futhi nawe njengenyoni yakhe ehlakaniphile uzophinda unginike umphumela oyiyona. Yabona nje bangishintsha la kapha ka $3 sengifaka u5. Iyona ke into engifuna ningixazululele yona. Ngathi bekunephutha bakube u$3 sengifaka u$5. Yashintsha manje leni inkosi. Isifika nezinye izibalo. Akulutho ke iyashinyona ukuthi okay, kulungile. Shintsha wena inamba ngizophinde ngizame ukuxazulula ngibone ukuthi ngimisa kanjani. Naku kokuqala ngidwebela khona iloko esinako. Sizama ubhala ngendlela okuyisibalo ibikade ifana neyaseqaleni. U-A wethu uzomela ama-apula, u-B wethu umele ubanana. Sino 2A plus B sekumalini manje? Akusawona u$3. Khumbula eqaleni beku$3 sekuba manje seku$5. Sophinde ngizame ukuyoxazulula nesibalo lesi singesesandleni sokudla ngibhale ngendlela eqondile. Sino 6A wethu umela ama-apula. Sizoba no 3B, B wethu umela ubanana. Kubize malini konke lokhu, ungakhohlwa plus wakho. Kubize malini konke lokhu konke nje ngikusekelayo. Kubize u$15. Naku ke sinako ke manje. Kuzomela sixazulule ke lesibalo ke manje. Khumbula ukuthi ekuqaleni besikade sasibheka kanjani lesibalo sasenza kanjani ukuze sisixazulule. Namanje sizosebenza ngendlela efanayo. Kepha ukuthi manje sesihlukanile asenawo 3 sesino 5. Kepha kuyefana ekubeni nenamba efanayo ngapha nangale sizodinga ini ukuthi sithi times -3 ukuze isandla sethu sangokudla nesokunxele kufane. Ngakho lapha eceleni sisoba noba 6A minus 3B minus 15. Si times ngobani ngo-3. Ayibo. Yabona manje ukuthi konke lokho sinako lesekuyefana. Yabo nje bangidwebela ngezansi. Sinoba manje bayasusana bonke lapha. Akuna sexene bekade besusanile. Manje sesinoba. Sesino 0 bayasusana sisalelwa u0 akusali lutho. Kepha nangala ka 15 minus 15 kusala u0. Ngakho sesinoba u0 equals to 0. Kuyiqiniso ke kodwa futhi lokho iqinisile ngempela inyoni. Ekuqaleni ngikhumbula ukuthi besino 0 is equal to 6. U0 awufani futhi awulingani no6. Kepha lana sino 0 is equal to 0 njengoba sengifaka uthik wethu kuyiqiniso u0 uyalingana no0, u0 uyafana no0. Kodwa manje sofuna indlela ezokwazi ukuthi isibhalele noma isivezele lo mphumela ngendlela ecacile. Khumbula eqaleni besikade senza igraph. Mhlawumbe nala kuzomela senze yona. Ukuze sibone ukuthi singayidwebela kanjani impendulo yethu. Dwebela igraph yakho yami la, na ungazidwebele yakho. Ngizobala angigcine ku5. Nala ngidwebele ngigcine ku5. Asenze nje okade senze eqaleni, na uzowenza njengami noma uzowenza kanye nami. Seyiguqula lento iyafana. U-B wethu lo equals to 2A plus 5 uyefana nesibalo sethi singenhla ukuthi siguqulile ukuze siqale ngo-B. Sekela u5 wethu siyama lapha kwama B axis ethu sime kubani kunombolo yethu u5. Sebenza kanye nami. Ngiyakwazi phela manje lesibalo subuso sibonile eqaleni usuyazi ukuthi kwenziwa kanjani. Bangidwebela la enzansi uyabona ukuthi angithembu line wami uyaqonda manje angisebenzisi phela into okudwebela. Naku kuyahambisana. Nankula umugqa wethu udwebelile u5 kwama B axis wethu sohlanganisa nje nangale kwancanyana kuno2 wama A wethu. Uline wethu uba nje.
Nasi-ke isibalo sesingaphinde sisibhale nangalendlela. Yakhumbula nesiqembe senzile into ecishe ibe njengale. Ekugcineni sinomphumela othini? U b is equal to minus 2a plus 5. Siyawenza umqondo lesibalo uyasibona. Base sinaloku ke manje siqhubeka sibheke ngalaphi. Awucabange na ukuthi isiphi esinye isinyathelo manje kumele sisithathe ukuze sifinyelele ekuziqhenyeni ngempendulo yethu. Ungabuyela emuva ubhekisise kahle konke lokho nako ubone ukuthi sinano. Kuyafana la. Uyabona ukuthi kade ehambile kwiviki lokuqala ethenga ama-apula nobhanana kwaba inani elithi $5. Kuyefana nangalena. Hayi ukuthi kunyuke inani. Ingoba phela la ubethenge 2 sethengeni 6 okusho ukuthi times 3. Yabona nje bengisondelela okusho ukuthi ekugcineni phela nenani lizobe linjani lu times 3 njengoba sino $15. Uyabona ukuthi yenza umqondo. Ngakho kubizwa ngani into bayinje? Consistent. Kubizwa ngokuthi i-consistent iyahambiselana, iyahamba ngendlela eqondile efanayo. Enye indlela abangayibhala ngayo bangathini? I-dependent. Nasi isithombe bangabuyi basidwebele kwesinye isikhathi ububhale izibalo zakho sama solution. Yabona u0 no0 i-infinite.